Phakathi kwemimbimbane yemifula nemifulakazi kunezilwanyana ezincane eziqaphizayo kulamanzi empopoma. Zithi leyilwane, mina senginokutayela ukundizela phezulu, kwesinye isikhathi ngiye ngithanda ukundizela phansi. Athi omunye, labantu banobufakazi obuncane ngendaba yothando, kuhle kwenyoni ethanda ukundizela endaweni eyodwa, ujolwane jwijwi indizela phezulu ibuye indizele phansi. La lapho indaba yothando khuluma, inhliziyo ithi ifuna ukulawula imizwa esemzimbeni yentombazane, ifuna ukuyikhulumela endodeni, ithi ndoda ngilalele ngoba wena sowunokulibala, awufuni ukubona ukuthi inhliziyo yami ithathwe nguwe. Iqiniso lithi sonke sinokubathanda singazi ukuthi siyabathanda, inhliziyo ingafuni ukubakhulula ngokuba sinokukholwa ukuthi abesifazane abanokwazi ukubeka amagama kulabesilisa. Impela iqiniso liyakwazi ukuyikhulumela. Ngabe ngithi bafana bakhululene, banitshele ukuthi bayanithanda, inkinga ukuthi asitholakali isisombululo. Batshele Mshengu, sozongilinda mangibuya, imbonga ehluleka ukuthula, sibude poet.